wethu sanibona. Nina abafazi niyithathaphi le nto yokuthi mani niyochama ekuseni nisuze? Nichama mhlakanaphi nomsuso? Mangibuza izalukazi ngitshela ukuthi seniphelelwe ama-break. Kanti nibhrika mani yaphi? Nibhrika ngedidi? Nibhrika ngemsunu? Manichama njalo niyasusa. Niyithathaphi le nto eniyenzayo? Nifundaphi? Bani wathi manivuke ekuseni niyochama nisivakashele singamadoda bese niyasusa? Niyithathaphi leyo nto? Wani lo ngqwe? Le sound yamatekisi niyithathaphi? Yabo le tekisi le usiyaya engangakhuluma ngayo ukhuni nishintshi ifaka amagiyuthi othi awangene qwe. Niyithathaphi le sound?